Mkhanya kude TV bafowethu ngiyanibingelela ya Sithembiso Celelo King SMC Mr Delicious uyena bafethu shorty ngingambiza noma engaliphi nje bafethu subscribe ani ke njalo bafethu ni subscribe nje kuona nje Mkhanya kude TV channel le Mkhanya kude TV ni subscribe bafethu ni like ni comment bafethu siyawadinga ama likes nama comments nama subscriptions bafethu ya la bafethu ngizandolunye udaba la ya ngiyazi ukuthi le abantu abaningi ba ngathini yona abathanda ukuyizwisisa kahle in terms of ingane zabo bayibona ukuthi emakhaya ingane zethu emakhaya yabona le nto seyiphila lempilo eziphilayo nazo uzibona seyithanda le nombolo engayazi futhi ukuthi iqhamuke kanjani uyabona le nto yini ududana nje emgwaqeni nani mhlambe kukhona laba abahambile bangena ejele mhlambe kancane leso sikhathi esincane umuntu lezo inyangane ezimbala waphuma usezotshela lapho ukuthi ayitshele kanje sekumiswa inombolo. Ngifuna ukuya lana ke ngikhumbula nje bengisanda ngena ejele lapho bengakagwetshwa bengisase waiting trial medium A Westville ishubile yashisa insimbi bafowethu inombolo nje yayiphezulu kakhulu ngoba uyawuthi nje ungena nje laphana mase kuthiwa semasessionini laphana nifulile nithe uzwe kusho iphoyisa lithi ama 26 ngala lithi ama 28 ngala lithi abagcwala ngama 26 ngala abagcwala ngama 28 ngala uyezolona bese kuthiwa foreigners yabo kuthiwa protection awuyazi yonke lento yangithi yabo into oyibuka engayibuka mina ukuthi hawu lento kusho ukuthi into evumelekile kusho ukuthi ejele ngikhuluma ngase medium A party of which ngithe mangifika ebhantini sengigwetshiwe ngathola ukuthi hayi lana kayivumelekile noma ikhona but ayivumelekile ngoba ngeke uzwe iphoyisa libuza leyo nto ukuthi 26 ngala yangala yabo akhona kodwa ama section ke anjalo yabo so nami ke ngigcineke ngifole under wona ama 28 la ngihlala kwenye section ebekuthiwa iB2 lo section ke bafowethu bihlala ama 28 kuphela kukhona i1 to 6 kube khona i7 to 12 mina bengihlala 7 to 12 ngihlala number 11 hlala number 11 nje baningi nje bakhona umnye engangambona la kuma viewers bafowethu shethi hayi usuwaphuma shoti sasinayo lo mfowethu number 11 washo wathi hayi mfethu ngiyabonga nangiphatha kahle yabo because phela akusho ukuthi abantu besejele bonke abantu bafowethu ba cruel bonke abantu banenhliziyo embi banjani yabo le nto abafana abantu yabo so namagunya ke bafethu nabantu abashaya inombolo amagunya amaqhuzu nani ase 28 itebhisi amasosha nani yonke into ekhona 28 bafethu abafani nabo laba bantu yabo khona amagunya mfethu uzwe ngoba usutshela uma ukuthi awuyishaya inombolo umuntu nje usayempatha uzwe ngoba usutshela noma usubona na usuthe ukuhlala uthi awuyigunya leli yabo kodwa ayikho into ebingakutshela lokho yabo in terms of indlela ayiyona yabo bese kuzoba khona amanye rough yabo uthi ufika nje ubulaza uthi akusho ukuthi igunya leli yabo le nto leyo futhi liyakufuna lokho ukuthi kukhulunywe kwazi ukuthi igunya yabo hayi siyibuzeke mhlawumbe ugcina mhlawumbe usuyibuza uthi engabe lo muntu njengoba eyithanda kangaka nje lento ukuthi uyigunya kanti imnikani yona uyabona le nto mhlawumbe ngabe iyamnika isinkwa yabona asazi yabo so kwahamba ke bafethu kunelinye igunya sasihlala nalo lihlonishwa belingahlali ke nami endlini behlala nje kwenye indlu angithi uma kuzophunywa kuyiwe enkantolo let's say ngizoya enkantolo mina mhlawumbe ngakusasa ngizoya enkantolo ngakusasa kuzofanele namhlanje ngo2 ntambama
siyabizwa lapha abantu abazoya enkantolo ngisasa nihamba niyolala eboxini yabo bekuthiwa niyolala eboxini akushiwo ibhokisi lomngcwabo bakwethu akushiwo futhi i-cardboard bafika akushiwo ama-cardboard lawo akushiwo futhi amabhokisi akhiwe ngamaplawu ngenani caca akushiwo lelo bhokisi yindlu kuthi uyisebhokisini ngoba isuke iyi-waiting room yabo usukulindele ukuhamba noma ulindele ukade uhambile usubuyile usulindele ukuthi uye ema-sectionini it's sort of i-waiting room isiyafana nje nalawo amanye amasele but kunama-section anjalo ukuthi uyisebhokisi isemabhokisini la lawo ma-section lawo anama-waiting room mhlawumbe uyafika uzolala la ngakusasa usuyiswa ema-sectionini mhlambe usuke e-sectionini uya enkantolo uzolala la bese uvuka uya enkantolo uma ubuye uma uthi ubuye late sekubaliwe ejele uzophinda ulale la ebhokisini uzovuka ngakusasa uyele ngokuthi ubuye ngingakabalwa uzohamba uye e-sectionini yabo so ibhokisi ama-waiting ayafana nje amasele na isuke kuyi-section njengalawo amanye ukuthi kuphela kuthiwa lapho ila kulindelwa khona ukuhamba noma usuke ubuye ulindele ukuya e-sectionini ama-waiting room so besihlangana kanjalo ke ngoba mina ngiyakhumbula nje ngise B2 ibingekho lento ekuthiwa i-exercise lento yokuthi mhlawumbe noma ngabo 10 niyavulelwa lento ukuyizulela la ngaphandle hayi ibingekho lapha ngoba impela bekuyika Jombe igazi mina ngifike ejele ngiyakhumbula nje ngathi ngifika kwakukhuluma indaba ukuthi kunomuntu obenqunywe ikhanda lathathwa lafakwa kwi-bag lakade yomnyango and kulendlu engafike ngangena kuyona yabo so nje manje bekuyabo nje yabo bekutense ngifika mina so bekungavulo benivalelwa nje usuku lonke niphuma ngoba niyophaka noma ngoba niyobala yabo so nivalelwe nje endlini yabo holiday ayidlali ke isebenzi la ngaphakathi yabo ayidlali isebenza awulali awungitshela lapha kunento lapha yazivusa kunento angiyikhulume nje la kunento kune experience engaba nayo lapha ngifika uyazi ukuthi uma uwadla lapha ngikhuluma ngisase edoxing ngisase e-medium A uma uwadla uthi lala noma kusuke kunento abasuke beyifaka ekudleni mhlawumbe ezama ukuqeda amandla yabo phela ngoba iboshwa ze-rough ndoda yabo mhlawumbe into ezama injalo leyo nto yabo muke wadla nje fana noma uzodiparish ekuseni fanele diparish nalo ma-2 slices ileloti angazi lento noma ifakwe etiyeni noma ifakwe eparishini kodwa ngangeke ngizwe iboshwa ukuthi hayi khona iphilisi esilifakelwayo yabo ngisho ukuthi leyo philisi uthi azusilimaza kodwa at the end of the day yabo hayi kuthi lalela ke njoba ngeke ngachaza ngathi kunezisebenzi lapha eshaya inombolo amagunya amaqhuzu nani kunabantu abangafuni lapha njoba ngisho ukuthi bahlukene nabantu abathothi unenhliziyo enhle nje yabo ugcina ungamazanga noma uyigunya kodwa ubusuthe wehla la kanti igunya lo yabo uthothi niyazwala futhi uyayiqonda ungayishaya inombolo noma kuthi uyayishaya inombolo umuntu nje uyixoxela wezona nabantu kuzoba khona laba abangahleki yabo abantu behleli kanje behlahla amehlo bethe ubonta kudlala uyabo awukwazi usho kumbuka emehlweni nakubuka nje kanje ubheka phansi same time uthi yabo uzothi usahlele kanti uqeda ukudla ekseni uze ubuthongo ukuthi lelele ungathi ufuna ukulala uma ukwathi nje awuzozwa wena yabo usana ukulala wena balo oselela ushoti wena ulele shoti ungazosithatha kanjalo wena la yezwa lo niyasukela siyanibalekela eminyango niyasilandela yabo nje uzwe umuntu uthini uthi uyasibalekela eminyango siyabalande yabo ijele legebengu angikwazi ukuthi umfundisi wane ejele kanti benishumayelana eminyango nishumayela uzoza ejele yithi ngiyathandaza la kuthi uyakuthandazwa la wena yabo usibangela umsindo ngokuthi wawungathanda izingane eminyango ngiyasho ukuthi inkinga le yabo uthi uyakhona ukuthi kahle shoti yabona lo nto le nakhona ungazi ushawe futhi khona manje khona umuntu mina mfethu ayengimise kabi ngempela kula emagunyene wayengasili igunya futhi wayeyiqhuzu lo muntu wayelingana nani mina ngangakayishaya inombolo lapho uyabo hayi wayengimise kabi wayengimise phela ngaze ngangicina ngene inombolweni nje iyo leyo nto hayi wayengimise kabi indoda akufuneki ngisho ngithandaze
yabo mina ngikwazi mina ngalala kanjani ngathandezile ngisendaweni enje yabo ngilele futhi nabantu abaningi kanje engingabazi akekho noyedwa nje engimaziyo ngoba nalo othi wazi ubhuti wami naye angimazi ngizwe ngaye nje mina ngoba ngoba engifanisa naye ethi wafana wakacele kuphi hayi ngacela indawo ethi wafana kangaka nobani no wavela bale bonke abantu basekhaya njengoba ngeke ngachaza kuleya video engangichaza kuyona yabo angimazi kodwa mina lo muntu yabo naye futhi akangazi kuphela ungifanisile wabo wazi yena abantu basekhaya abadala so uma uzohlala endaweni kanje labantu uyabona manje nomunye unesky sitshe uyabo lonto omunye ihlo lakhe ngathi linenkingi uyabo abahleki lonto baboshelwa amacala angafani yabo omunye ubulale ukuhlinza intombi yakhe wayithi omunye ushisa umndeni wakhe njengoba kade ngichaza yabo kwenziwa amacala obona uthi hey uzohlala la endlini so kufanele uthandaze lapho kufanele uzothi uyathandaza ke kuyikhona ukuthandaza okuyinkingi hayi bafowethu nemali ifuneka la yezwa lona hey ufikile la ulele la iphilisi lelo uyabona phela kushuthi lephilisi ethwala iyafakwa la udlile manje ufuna ukulala manje uthi usathi uyalala angibali mekwamisa amadolo we hey umisa amadolo uzosuzela siyigebengu ilento enithi nilele niyasuza kanje awamisa amadolo hey bafowethu kunemthetho yakhona awamisa amadolo bezo awuvele futhi usuku uhambe nje uthi awulale mina kulalwe mina uyozwela ngo10 ebusuku uvuke ngasikhathi nje uyolala ngo10 nje thina sasigeza ngo12 ebusuku ngoba sasingayishaya inombolo impatha ivuswa ngo12 ziyogeza ngicabanga ulale ngo10 should nje 2 hours no 2 hours ukulala uyongena emanzini abandawo ngo12 usazokude kabi ukulala lapho mhlawumbe uyozuthonga mhlawumbe efike ngo3 uzobulala yabo ubuye ulale mhlawumbe uthonga uzofika ngo3 ngo5 uyavuka akekho umuntu ozalayile ngo5 kuhlalwa ngezinqa njengoba ngihleli kanje uhlala kuze kwebhlungu izinqa yabo ukuthi nje uthi ukuphumuza iqolo uthi ulala kephi khona igebengu zila ethethe uzakulalwa la wena lo muntu lona ngisho ukuthi behlonishwa lo muntu lo ehlonishwa nje ngimbona mesithothi sisemabhoxini lapha uyabona noma engena ukunokugqoka amasudu ke yabo ugqoka amasudu yabo hey indoda yakhe umdala futhi ubaba nje omdala yabo khona ama chain yabo fethu namawash nje right yabo hey yabona le brazo fethu lo baba lo yabo uyahlonishwa igunya yabo hlonishwa usho baba bemizi futhi abanye lapha yabo hey kuthi ngelinye ilanga kunokuthi ke jele kube khona i-movement eyenzakalayo yabo i-movement uthothi mhlambe kuneziboshwa ezokhishwa kwenye indlu ziyofakwa kwenye indlu ngesimo sokuthi mhlambe kuleyo ndlu zixabanile yabo bese ziyasuswa ziyofakwa kwenye indlu luckily leli gunya lisuswe ezofakwa endlini engangikuyona mina yabo kanti ngelinye ilanga ngizovela kufika iphara leli phara angazi belihlala kuphi eThekwini aphansi kwama bridge eThekwini angazi noma ko Durban point noma kuphi leli phara liyi28 kodwa point engathi aweka ama28 kakhulu noma ekhona but isikhathi ningi ama26 yabo ama28 amaningi ngala ko Durban station yabo kadala ngaphansi kwebridge la ko Durban station ayilafika leli phara jema lifika hayi lifike limisa u8 uyabo hawu now number 8 hawu number 8 ya yayizwa lonto alithathwe libekwe endaweni yalo hayi cha ukuthi hayi lo muntu akaselona isosha like lapha eqaleni kule level nje yokuqala usesukile usekulesibili yabathathwa bekwe khona lapha hayi mafika ubona leli igunya la avela afika libize ngegama yabo afika libize ngegama ethi isibanibani ngitshela ngomuntu mina thina esasingakayishaya inombolo leso sikhathi sasimbiza ngobaba lo muntu ubaba phela lo muntu hawu baba kunjani yabo plus ugqoka amasudu clean alifele imbize ngegama leli phara nalo nje ngiyalibona iphara ngathi mesingalingani lingaphansi kwami ngeminyaka yabo hawu hey sibanibani eyavuke futhi kahle yabo ngathuki hey sibanibani ekhamba kanjani yabo
ethi siyabona singasakubona phana ngaphandle anti efethu yabo usula e-station yabo athena afethu angagoqeka yabo lo bakhulume lo limi labo ke yabo nathi kwakusaduma amadlebe ngaleso sikhathi nami ngisayiditelwe ejele hey wendoda bese thi hey lapha mfethu la besihlala khona phela yabo yabo hey mfethu manje sekuphethe ubani inganake-ke indaba lapho yabo sekuphethe ubani la uhlola khona ethi yena hayi kulungile uma ngiphuma ngizobotshwa kwenzeka kanje hayibo mase kulandeleka isitori lo muntu uthi ukhuluma ngaphansi kwebridge lo mfana la bebelala khona uthi ubani osephethe uthi nakhona kuphilwa ngokwenombolo sekuphethe ubani balala ngaphansi kwebridge abaphara ngaphansi kwebridge hayi xebulu iyashawa ishawa kwakule ngaphansi kwebridge kushawa inombolo hayi sekuphethe ubani naphana wana ngithi mina we ifika isabele nangaphakathi angathi phela uthothi manje njengoba ngisho leli gunya liphethe laba bafana shuthi liyabakhanda la ngaphandle yabo manje ngena ngaphakathi uzofika vele bebuza ukuthi uyithatha phi into yabantu yabo uzobe sathi ukuthi ngiyithatha kubani ngathi ubani amagunyazana noma ngabe lelo sukukhuluma nalalazi lelo lizoxhumana namanye asho lawa amanye ukuthi hayi siyamazi ubani yabo lo nto le kanti lo muntu ubehlala phansi kwebridge ukhothanyelwa laba obaba bemizi abanemizi yabo kodwa uhlala phansi kwebridge la masuda waqoka nje uwaphuca abantu lana nalama chain nalama watch abantu abaphucwa la awusobe befike begqoke lezi zinto bekusuke kuye lapha na ke 28 ke ngeke uzuyenza leyo nto esectionini ngoba umthetho waso 28 awuyivumi leyo nto uyenza uma ukuthi mhlawumbe uye enkantolo kanje uphume enkantolo ya usungababamba ke inkunzi abantu ubusubuya nezinto lana uqhwaka nje uyithatha kubantu lapha nezinto lomuntu kanti ukhothenyelwa kangaka nje uhlala ngaphansi kwebridge awucabange mfethu uyazi ukuthi igunya amakhuluma nala umkhulumi nalumile umile yakhuluma negunya ngisho ukuthi ungakanani angikhulumi ngegunya kuphela mina ngikhuluma ngisho even iqhuzu manje into ayithemkaso ukuthi manje ngikhothambela hoyi bomfethu hey sikhathi singaka mfethu abantu bakhothamela kanje iboshwe icasuke iphela ngiyakutshela wona baba bemizi bakhothamela iphara yes ngizama ukukhombisa ukuthi ijele indawo enjani ukuthi idignity yakho lapha niyapha kuyaphela ukuthi ubani lapha kuyaphela ukuthi ubaba womuzi ufika ukhothamela iphara lapha ejele emeli igunya uzofika ukukhothamela noma ngabe sesazi futhi ukuthi kwakuyiphara kanjani kwangeke kuzekuyekwa phela ukukhothanyelwa la khale sakhe isicathulo yabo uzokolozela ba ngoba uzovela up umkhosi owakhe phela umkhosi yezwa uzoba nenkinga so into engizama ukuyisho ukuthi apha ngeke ulwe wedwa ungalwa wedwa nabantu abawu50 ungalwa angikhuluma mhlawumbe u50 nje mhlawumbe sengikhuluma ngento eningi abawu15 nje noma abawu10 ungalwa wedwa nabantu abawu10 mekuthiwa nje up kusukume 10 nabo nabantu abakhuluma abasukuma abarafu uyabo ungalwa yini nabo ngeke so into engizama ukuyisho ukuthi bafowethu anisithi mesenze izinto la ngaphandle sazi ukuthi mekuthiwa siya kule ndawo bafowethu laphana kuyaphela ukuthi ubaba omuzi ucanga ukuthi kwakho laphana ushaya umthetho kwakho ngeke uzoshaya ejele ejele uyofika ukhothame lapha ukhothomele ngisho umuntu onganawo umuzi wena onawo umuntu la ngaphandle ongathi uma uhlangana naye acela u2 umuntu ongathi uma uhlangana naye ngaphandle acela 10 noma 5 ngaphandle ufika umkhothamele so be careful izinto zenza la ngaphandle uma ufika ngaphakathi uyofika ubone yazi umhlaba ukuphendukela khanya kude TV